ngiyalibingelela ibandla lenkosi uJesu manje ngaxakekela lithi amen. Haleluya. Sizobuka nje izibazalwane mabili. Ora sazobuka bengacela umfundisi uNtuli Thulani. Ngiyacela ukubiza ngegama amen. Phela khona amagama uthi osaba ukulibiza evele be strong ngalo. Ora ubaliyabiseke lakho. Ungiphe nje iculu uthi insindiso yakhe kuwe mzalwane. Esasho soba amaGalatia 6 sibuku 6 9 and 10 amahubo 139 uzosibuku 5 wathula nje abanye bekhethe. Alibonge ivangeli. Uma leli culo lithi insindisi kuwe, insindiso ayibambi nombani. Nike nibe khona emndenini kucaca ukuthi ibambe wena wedwa. Amen. Inakho uPauli umeshiniko athi impela unyazi balibonile lungishaka inkingi izoba liswaka. Alibonge igama lenkosi. Lento insindiso iyabamba intombazana emfuleni methumbhalwe eBhayibheli uJesu ngenxa ukuthi umJuda nomsabela kudlelane babiza ukuthi amuva abafundi bakhe ngoba babezomvimba uma ejakule ntombazana. Uma fika yona kule ntombazana yayina sisiphiwo nje sokuthi ishelwe ngoba noma sekufika uJesu uthi ngiphuzise le ntombazana ethi umJuda nomSamariya kudlelana
intombazane ihambe mayihambe emini iyofuna amanzi yagcina ingasahambe emini uma isizohamba ntambama isihambisa indaba kaNkulunkulu. Alibonge ivangeli, alabonge namandla. Nangalesi sikhathi asambeni sibuye athi u15 number 5 bonke abahlala kimi nami kubo ngoba ngaphandle kwami ningenze lutho. Alibonke igama lenkosi. Asifundeni bazalwane eMaGalatiya 6 nakuthi ukuthi uvale wasinikela bazalwane mhlambe bazi ngokunikela lena. Haleluya. Ngoba safanele sichaze naleyo ukunikela bazalwane. Alibonke igama lenkosi. Ngoba masikhuluma ngokunikela kahle kahle sikwe singekho specific nasemalini. Ukusuka kwakho yenkonzweni uyanikela. Haleluya. Ngalena angazi noma 9 number 7 athi uJesu ngiyamthanda onikela ethokoza. Ngoba bakhona abanikela kodwa bengathokozi. Yingakho ahambise long distance kodwa angafumani lutho because obekukhipha bekungasuki kuye. Athi umbhalo weBhayibheli ngelinye ilanga kuye kwafika incebo kumama. Uthi unani? Uthi mama nginokhweshana namafushane ukuthi ngidla nomntwana kanti bese siyafa. Uthi yithani inkosi noma mdala weinsuku akawenzele mina kuqala. Umama akabhekanga inkulumo ubheka mdala weinsuku GOD wenza into siyagcwala maqomo. Haleluya. Khulunywa ngokunikela wena nenkinga phakathi ebandleni khona ngisho igroup osuyenza. Funda mfana. Galatiya 6 verse number 9. Kepha masingakhathali kwenzeni okuhle ukuba siyakuvuna ngesikhathi esifaneleyo masingadangali. Ngakho ke njengokuba sinethuba asenze okuhle kubo bonke kepha ikakhulu kwabendlu yokukholwa. Amahubo 139 verse number 5 ivesi ayodwa kuphela. Ungizwe ngezile ngasemumva nangaphambili wabeka isandla sakho phezu kwabo. Lilo lento inamandla. Alibonge ivangeli. Intombazana iyabona uPetro emile engashongo lutho. Yambona mayikade ukumbheka. Ithi wena uyena ohamba nalomuntu oshawayo na. Alibonge igama lenkosi. Ngokwezo uPetro uyabheka ukuthi angimazi. Intombazana ithi nokukhuluma. Alibonge ivangeli. Ngoba sesizobiza ukuthi noma ungaliphethi iBhayibheli noma ungaliphethi iculo noma ungavathile kodwa kubona lo hamba uthi umntwana lo. Awu amen. Asibuyela. Wathula nje. Abanje bekhetha. Kunomama kunobaba banakho konke ongacabanga kwasemhlabeni. Baphila kahle. Babusiswa ngengane yodwa yomfana. Amen. Lo mama kunamasimu, kunezimoto,
kunezinto zokuqashisa, kunemali. Alibonke igama lenkosi. Basho ukuthi umama into ekuye yile yengcebo yasekhaya. Bese ethi umhlabeni uma ngine uJesu ngicebile kakhulu. Yena kanayo uJesu. Uma sizobuka izwi u2 number 1 athi kwaphuma isimemezelo. Angithi ulokha lo ukuthi abantu bayobalwa noMaria emisebe umshado benoJoseph nabo bayobalwa ngoba beumndini akabe uNkulunkulu. Athi bese endleleni saphelela insuku kodwa ekaMaria ezokuthetha nalo mama saphelela insuku wadlula emhlabeni. Kwasala ubaba nomfana. Ubaba wayesefuna intombazana ezosiza ngoba amadoda amasikhuluma iqiniso akakwazi ukupheka kahle. Kuyasha nje ukudla kwendoda mayiqofa anyanise ngihlanza notamatisi kanye nenorotsi. Ugcina kusekusha konke nje. Alibonke ivangeli. Wafuna intombazana ngenhlanhla. Wathola intombazana ongayazi noma indala noma incane. Kusho ukuthi iphakathi nje nendawo. Lengane uma ifika kwacaca ukuthi endaweni kwanesimemezelo ukuthi bonke abantu bemndeni ekhona ke befike bebizwa ikhansela la ngaleso sikhathi. Alibonke ivangeli. Yaya nalengane uma ifika laphana lathi ikhansela ake siqale ngezwi lenkosi. Ikhansela lifunda incwadi ithi masiphila singabe enkosi, uma sifa singabe enkosi. Akukho ozaza kubaba ngaphandle kwami. Kunomntwana wentombazana unelungelo lokuthi makukhona ogodwa kucelayo umfana akanalungelo lokunqaba. Akabonke igama lenkosi ungakhohlwa kwathula nje abanye bekhethe. Sahamba isikhathi washona lo baba ngoba mfana wazi mzalwane njengoba liphuma lishona lidla imihla ukuphila kwakho. Hlala nje ngeke sisho lutho. Lo baba wadlula emhlabeni esemtshelile umfana ukuthi uma ngidlula uhambe yokummeli usibanibani. Mefika kummeli wamthetha khona imali esendaweni ethi zamba umngcwabe emva kwamasonto amabili nibuye uhamba nalowo mntwana. Nangakwasho ukuthi umfana nje uyikhulekele akanankinga. Ayibonke igama lenkosi. Uma sibukizwe amaGalatia 6 umuzobuku 6 ithi afundiswa izwi makahlangana nalo mfundisayo usuyadwebela kuzona zonke izinto ezinhle okukhomba ukuthi zikhona nemfundiso ezingekho right. Alibonke igama lenkosi. Nalengane ke bafika ke umfana wayekwahlula isikhathi kade weseya kummeli. Haleluya. Ufika ummeli uthi kuthiwa konke okwakho kunontombazana ohlala naye. Uma ecela utho wenze sure okukodwa kucela umnike wenze sure ukuthi awumncishi. Uthi umfana inkinga nginayo. Ufunani ngane kwethu? Yaphuma intombazana eminyaka. Yabuya uthi ummeli uyonzani ngoba la kunama aircon. Ithi ingane ngizokushisa. Inkinga yengane icabanga mayifuna amasiko ukuthi ubani ozokahlakula. Yawabuyisela eceleni. Yacabanga indaba yemoto ukuthi mzukwane ifele imoto ungizwa ikhanda ngane. Yayibuyisela eceleni. Yacabanga indaba yendlu ukuthi kulendlu ngoba sinkulu mzohlala nobani. Yayibuyisela eceleni kade aphumele eminyango. Uthi ummeli khona itelefone ngolumela abuya. Alibonke igama lenkosi. Yabuya ingane uthi umfana khululeka. Akabonga ngakhe. Khululeka yahlala ingane. Ithena ingane isuka. Yayisula yaqeda. Uthi ummeli ngicela ukukhuluma. Ithena isuka ingane. Ithi ngicela ungifundele mmeli. Uthi ummeli kubhalwe ukuthi wakukhona kodwa akucelayo uzokuthola. Alibonke ivangeli. Ngaphi silenkosi uma likhuluma ithi ngakhathali ukwenza okuhle ngoba nizovuna ngesikhathi esifanele. Ingakho
10 139 verse 5 uJehova ungizungezile ngaphambili nangemuva kanti ingane izungeziwe mayibuye ingane wathi wakhetha italisuke ingane yathumela umfana yamamba wabuza ummeli waye ukhetha umfana ithi ingane mangikhetha umfana ngikhetha imali mangikhetha umfana ngikhetha izindlu uma ngikhetha umfana ngikhetha amasimu ngithetha